inkohliso. uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu oyiqiniso, uNkulunkulu onguye ongaphezulu kwawonke uNkulunkulu. Tumhlabelela uyini umuntu kuba umlandele kangaka. Athi uDavide bathe ngiyabhaqa kodwa lokhu semva kwami uNkulunkulu. Ngempela uNkulunkulu usikhombisile ukuthi umuntu wamenza waba umfanekiso wakho. Ngempela uNkulunkulu uthando lwakho uyasihlula. uNkulunkulu bakho uyasihlula kuseqwele. uNkulunkulu nguye bazamile uNkulunkulu ofana nawe asimbonanga kuseqwele. Bayavela nakulesikhathi ufuna kuba uNkulunkulu kodwa njengawe uNkulunkulu asimbonanga. Banayo imizamo uNkulunkulu yokufuna kuvela kodwa uNkulunkulu ofana nawe asimbonanga. Ngempela uNkulunkulu uma uthi kuMoses, uma uke wabona ubuso bami usoze waphila. Ukufakazele lokho namuhla sihlula ifu lakho Nkosi. Sihlula idrop yobukhona bakho uNkulunkulu ongcwele. Osephakemeyo kubana njengawe uNkulunkulu. Ubana njengawe kuseni Nkosi. Ubana ongalinganiswa nawe uNkulunkulu. Isizwe sakho lesinkosi wasithenga ngegazi lakho. Awuzama hlanganyela namuntu uNkulunkulu. Washiya uNkulunkulu bakhe esikhaleni sakho senkosi. Wehle emhlabeni wazotholela bona ihlazo. Wangavumi ngabo uNkulunkulu kuba nyawo labo lishelele. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho. We decree and declare uNkulunkulu unamuzi ukuthi asoze Nkosi sayikhothamele inkosi. We are praying, Heavenly Father, the echo ezosabalala umhlaba wonke. ubuNkulunkulu bakho bugcwale, ubuNkulunkulu bakho buzwakale. uNkulunkulu aniki igama enomuntu eliyophakama kunelimanjani. Ngiyaphakame lakho igama, ngiyaphakama ubuNkulunkulu bakho. Sibambene ke wena uNkulunkulu ogcwele, sibambene nomuzi Nkosi. Sizamile sahlulela uNkulunkulu ogcwele. Inkondo yethu ihlulile, imfundo zethu sihlulile uNkulunkulu, imicabango yethu ihlulile Nkosi egcwele. Akekho noyedwa Nkosi oyothatha udumo lakho uNkulunkulu. Akekho noyedwa Nkosi engathi kunesandla sakhe kulobusi. Yiwe wedwa Nkosi ozenzele, uzenzele wena ngezandla zakho uNkulunkulu. Ushilo Nkosi wathi bayongena abathwele ngama-ambulance. Ushilo Nkosi ukuthi abanye babesebadidela umphefumulo ukuthi awusekho. Ushilo uNkulunkulu wathi abanye bongena babanjwe ngohlanga. Sikhona singekho uNkulunkulu ngoba ngibona ukwenza kwethu kodwa bayongena kula magceke. Bafike bahlale kuleli-altar uqhumisa imithambo uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu esakubona ubuyisa amasela emzimba kuLazaro. Uye lo uNkulunkulu esinayo ekuseni bantwana. Wena uNkulunkulu besediclariwe u-4 days ukuthi akasekho. Kodwa wena uNkulunkulu waqhumisa imithambo, waletha amasela emzimba. Wena uNkulunkulu wakhipha iy'bubu, wathi lalelani ibubu.
inkosi yakazimulo ufika zemzimba usufikile. Onayo uNkulunkulu wasemandulo, yiwo loyo uNkulunkulu wasemandulo, awona uNkulunkulu ongafuni ukuhlanganiswa. Siyathandaza uNkulunkulu ukuthi sibambe ngesandla sakho, siwuhloniphe nomusa wakho, siwuhloniphe nomusa wakho. Wena uNkulunkulu siyathandaza ekuseni ukuthi wena uNkulunkulu ongcwele, siwugcwalise nomusa wakho Nkosi, siwugcwalise nomusa wakho. Singabantu Nkosi, singabantu uNkulunkulu, singabantu siyaduka, inyama yethu iyaduka, inkondo yethu iyaduka, kodwa siyaqeka Nkosi engcwele ukuba wena Nkosi mangavumi siwele ngasekudla nesokunene, uma ungavumi Nkosi ukuba ulimi lwethu ludukele emzini wakho, sibambe Nkosi ngesandla sakho esimnene, sibambe Nkosi ngesandla sakho, simboze Nkosi ngengubo yakho ewabona kuthiwa igcwele ithempeli. Wena wabona uJohane wathi inwele zakho zifanisa neboya bezimvu. Sembathe uNkulunkulu, sembathe Nkosi, sembathe uNkulunkulu, sembathe Nkosi engcwele, sembathe Nkosi, oh Nkosi. Biyela Nkosi le-altar lakho Nkosi, biyela Nkosi le-altar lakho esakwazi thina Nkosi ukulibamba. Buyela Nkosi ngisho naleli pulpiti lakho, biyela Nkosi naleli pulpiti lakho Nkosi, biyela uNkulunkulu naleli altar uNkulunkulu. Uma kungenziwa ngenze ngabantu uNkulunkulu ongcwele, singekwazi thina Nkosi ukulibamba, singekwazi thina uNkulunkulu ukulibiyela, ngoba yiwena uNkulunkulu owakhipha ama-measurement, yiwena uNkulunkulu owakhipha iplan, wabi-architect wazakhela wena. Alabemagama i-maintenance siyinikela kuwe mnikazi waleli altar, ngabe siyinikela kuwe Nkosi i-maintenance ukuba zenzela wena Nkosi, zenzela wena uNkulunkulu. Oh Jesus, oh Jesus, you are holy Lord, you are holy Lord, you are holy, oh you are holy Father, oh you are holy Lord, oh you are holy uNkulunkulu ongcwele. Udumo lukufanele Nkosi, udumo lubalakho uNkulunkulu. Akekho noyedwa Nkosi ongathola i-credit, akekho noyedwa uNkulunkulu ongathola i-credit. Uwe wedwa Baba, uwe wedwa Nkosi, uwe wedwa, kungamandla akho onke uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu.